Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi nithathe leli thuba nabuya futhi ukuzobuka le video. Namhlanje nginiphathele induku enamandla kakhulu, eshaya kakhulu Isitha. Le nduku akumele uyenze uma usanezitha nje zasekhaya noma izitha okusengaba buhlungu kuwena uma ngabe kuwukuthi zivelelwa into embi, ngoba le nduku ishaya noma ingayiphi indlela efisa ukushaya ngayo. Ingakho ngithi kumele uyenze usucabangile kahle ukuthi cha, usukhathele isitha sakho uyasishaya, ngoba noma kuthiwa isitha sisekhaya yona izokwenza umsebenzi wayo, isishaya isitha. Kumele impela ucabangisise ngaphambi kokuba uyisebenzisa le nduku. Le nduku-ke into ozoyenza kuyona, ngifuna ukuthi uyikhande le nduku le, bese kuthi ekugcineni uzoyichitha emgwaqweni uhamba iy'moto. Kodwa ngaphambi kokuba ngingene kule nduku, kunento ebalulekile engifisa ukuyisho la, ukuthi inamba yami le iyafoneleka futhi uyakwazi ukuthi uye-WhatsApp. Uma u-WhatsApp angikwazi ukuthi ngikuthakele umuthi ku-WhatsApp. Ngihlale ngibatshela laba abantu ngoba kunabantu abafike bathi, mkhulu ngicela ungithakele umuthi owukuthi. Cha, lokho angikwenzi. Umuthi uzowuthola la ubone khona eminye. Uma ukuthi angikafiki kulowo muthi wakho owufunayo, uzolinda uze uwuthole ukuze ngigcine ngiwukhiphile, ngoba miningi kakhulu imithi enginolwazi layo. Awenze kanjena-ke, uma kuwukuthi kunomuthi owudinga kumina, ama-banking details ngiyawafaka emavidiyweni amanye wenze ngingawafaki kuwona. Uma kuwukuthi awuthembi noma uzwa izwi ngingazi ukuthi akulona elami, umuntu umfonelile wakhuluma naye, sebenzisa lama-bank details owabona ku-YouTube, iwona azofinyelela kumina uqobo. Uma ngithumela-ke mina ngiyangithumele ngophepha. Ngiyakwenza-ke nokunye ukuthumela ngo-courier guy, kodwa kuya ngokuthi-ke umuntu loyo usukuphuthuma kangakanani lowo muthi wakhe. Okay, ake ngalandi kakade kakhulu, wenze kanjena-ke, uhambe uyongifunela ithambo lenja eshayiswa imoto, noma ngabe uhlobo lenja, kodwa ngifuna eshayiswa imoto. Thola ithambo layinja noma ngabe iliphi ithambo, kodwa akube lenja eshayiswa imoto. Uma ngithi noma ngabe iliphi ithambo, sengisho ukuthi ngabe lisonyaweni, okanye ngabe lasekhanda, akunankinga, kodwa ithambo lenja eshayiswe iy'moto. Okay, awuthole umabopha, hamba uthole usehla ngengubo, ngitholele impindamshaye, ungitholele umphenduli, ungitholele umababaza, ungitholele uzangume, ngitholele isandla semfene, ngifuna esangaka-left. Hamba uyofuna ujundu mlahleni. Mawuqeda lapho uhambe uyofuna inyazangoma, ngifunela imnyama. Ngitholele ikhathazo, ungitholele umazunywazi ikhova, okanye umzunywazi ikhova. Gaya yonke lento, gaya ithambo, yonke into gaya uyihlanganise lento. Into ozoyenza-ke manje, uzothatha ikhandlela elimnyama, uzothatha into eyisitsha, ngabe ibhakede, ufaka amanzi phakathi. Bese wenze njani? Ufaka ikhandlela elimnyama kula manzi. Okay, into ekumele uyenze, qala uligoqe kuqala ngokotini omnyama leli khandlela ngaphambi kokuba ulifake la kula manzi. Into ozoyenza-ke manje, ngifuna ucabanga into ezokuphatha kabi noma ngabe yini engakwenza ukuthi kuphume inyembezi kuwena. Ngifuna zehle inyembezi, iconse, ukhale, ucabange. Uma ngabe ingekho into ezokuphatha kabi, cabanga-ke noma abantu bakini asebadlule emhlabeni ubathandayo, uyibuyise loo nto bengathi yintsha, ukuze kuzoconsa inyembezi la. Kufuna kube khona leyo nto leyo, isilingozane, okanye leyo nto leyo ewumunyu, okanye loko kukhala loko, noma leyo nto leyo engathi isazwele efikisa inyembezi, ngoba kumele iy'nyembezi zakho impela ziconsele khona la kulo muthi. Akithi wena ufake umuthi la kuleli bhakede, ufake amanzi, wafaka umuthi, wafaka ikhandlela leli elimnyama eliboshwe ngentambo emnyama, ufake khona la phakathi. Usuyehleli-ke manje uyacabanga into eke yakuphatha kabi noma eyake yakuphatha kabi, ukuze kuzokuconsela inyembezi zakho phakathi kulo muthi. Bese uyakhuluma-ke la, ngithi usuvuza inyembezi manje, uyakhala impela.
usuyakhuluma uyakhuluma, ukukhuluma kwakho ukhuluma uthi ngabe ngakwenzani nje ubungizonda kanje, ngabe ngakwenzani. Uma ukuthi uyamazi lowo muntu, igama lakhe, uyasho nje straight ukuthi sibani bani, ngabe ngakwenzani nje ubungizonda kanje. Usho lapho inyembezi ziyaphuma iconsela kulo muthi onekhandlela eboshwe ngentambo emnyama. Uyakhuluma uzuyasho ukuthi hhayi, kusukela namhlanje indawo yakhe iphelile kulo mhlaba. Phinde ulokhu washilo la mazwi uthi ngabe ungizonda kanje nje ngakwenzani, uthi kusuka namhlanje indawo yakhe iphelile kulo mhlaba. Bese uqedile-ke lokho, thatha-ke lo muthi kanjalo ngaleyo nto leyo. Into ozoyenza uyowuchitha kephi? Emgwaqweni ohamba iy'moto. Uma kuno-freeway nje noma kunendlela ehamba iy'moto ey'sheshayo, hamba uyochitha khona bese uyagoduka ungabe usabheka emuva. Siyathokoza nisazohlanganisa leli khuba linamandla elijulile lezitha. uNkulunkulu sengathi anganibusisa, aniphe konke enikufisayo. Amen.